Hello guys, so guys, Nyamazi Ofela T, the guy who used to date uCindy Makhathini. So ke manje kuthiwa usene girlfriend entsha igama layo kuLihle Sam. Into ethusa abantu abaningi ukuthi uLihle Sam kuthiwa this girl used to be friends with uCindy Makhathini. Hayibo guys. Kanjani manje hayi ugele kushuthi ke ube postile laphayana ama flowers basha abantu ukuthi vele nje ufela uthi into zakhe lezi nje kahlahle vele he's a romantic man. Hayi ke sana ngiyayizwa yonke ke leyo kodwa why would you date umuntu oyayijola nomngani wakho? Like how do you do that? How do you do that, guys? Ulihle ke shem naye ke she is a gorgeous girl. She is a gorgeous girl. I'm not gonna lie. Uyambona nje ufela ukuthi shuthi hayi une type nje ngoba the body is boring girl shem man is boring. I just wonder ukuthi uCindy Makhathini la ekhona how does she feel? Guys ngicela nibuke ukuthi uCindy noFelo they used to look so good together. Like they look so happy. Nje Cindy was so in love with this guy. I even remember there was a video that was trending uCindy bekakhala guys. She was crying live ngesikhathi behlukana nalo guy because oh my god she was so in love. She was so in love with this guy. Asazi noma namanje usa in love in kodwa it's been a while guys. I think maybe usemuvile on, but they used to look so good together guys. But again ayikho into engadluli guys. She'll be fine. I just wonder ukuthi ufile kanjani the time ebona lezi ndaba lezi. Niyabona ukuthi kahle kahle vele ufelo izinto zakhe lezi zokuthi nje ahlobise afaka ama balloon noSindy wayejayela ukuthi amenzele kanjalo. Ayike guys ake sibheke ama comments sibone ukuthi abantu bebethini ngaleli dzaba. Ayike uthi lona Lihle Sam is Cindy Makhathini's friend Moss. Hi guys, mina bengakwazi lokho nami ngikubone ema comments ukuthi kanti ugirl babangani noCindy. Engizamile ukubheka izithombe la khona uCindy mhlambe eshuthe no Lihle Sam, but I couldn't find any pictures or any videos of them together. So I'm not really sure if this is true, but angiboni ukuthi umuntu angavela aqhamuke nokuthi nje all these two used to be friends ekuthathela like I'm sure ukuthathela somewhere ukhuluma ngento ayazi. Athi lona I'm happy for uLihle. I love her so much. Mina gazi nje to be honest uLihle bengamazi bengangazi ngambona before ngimazi nje manje ngoba sekukhulunywa le ndaba yokuthi ujola neex yaCindy Makhathini. Even nalo felo thiwa khona mina ngangamazi until azajole noCindy Makhathini. uCindy Makhathini umuntu engimaziyo like since like a while ago. One thing about him, he would decorate the whole room for all his girls. I remember Cindy sweeping the day after and was so excited. Shem Shutu guy, he's a very romantic guy and wow, lucky girls. Example of ungabaxoxeli abangani bakho ngendoda yakho. Hawe makushuthi gazi lento iqiniso phela ukuthi uLihle used to be friends with uCindy. Shuthi phela uCindy used to xoxela uLihle ukuthi Tommy hayi ufela uthi ungenzele u1 no2 no3. Wathi nje uLihle nami ngifuna ukuzwa. Yo guys abangani guys yabona into ekuthiwa umngani. Uyabona into ekuthiwa umngani bafethu. Hi guys, I'm sure nje sonke akekho umuntu ongenaso story samngani nje lo yedwa nje wake nje wamgila. Abangani will gila you Tommy, they will gila you. But ke hayi bandla ahlele phambili. He's such a lover boy bandla. Love that for him. Yeah, Shem, he is a lover boy, he is a romantic guy cause nje bafew phela abantu besilisa abenza lezi zinto lezi kanje abafana nje abanenthaba. They are not romantic, they are very few. Shem, he is very romantic nathi siyabona futhi nakuSindy ukuthi uguy is very romantic. Athi lo munye Mr Deco and Shem bandla athi lona abafana abanandaba shuthi neBBL you asazi
yabo mina into esengayibona ukuthi labafana laba abagxeka i-BBL yilaba abangenayo i-access kulama girls anama BBL because maybe they can't afford them or anything like that. Mase ukuthi laba abanemali abanayo access, they don't have a problem because they know ukuthi there's nothing wrong with the BBL. I-BBL guys uthatha amafutha kwenye indawo uwafake ey'nqeni, it's either waseseswini noma wasesey'ngalweni uwafake ey'nqeni. So yini eyinkinga lapho, yini wrong e-BBL? Like I don't understand. There's nami nje angiyiboni nje into e-wrong nge-BBL guys. Hayi ke lona nje utholakale nje ebabaza, uyababaza shuthi ngicabanga ukuthi ubabaza indaba ukuthi shuthi uyazi ukuthi ulihle ube umngani noSindi. Hey abangani guys, yabo indaba ukuthi nje hayibo sebahlukana nje ngithandane naye sebehluke, indaba nje ukuthi ujolana ne-ex yamngani wakho wena ngisho kuthiwa sesebona abangani, inonsense nje leyo, umbhedo nje. You can't do that. Asikho nje isidingo. Abafana baningi kabi emhlabeni, baningi nje kabi ukuthi wena ungavele ukhethe ukuthi ufuna ukujola ne-ex yamngani wakho. Shuthi uvele besajola vele wawuyivele nje uyifuna vele. Athi lona yo abangani. Hey ngiyakutshela wena, ngiyakutshela mina. I have a friend waqamba amanga wathi umuntu wami wayemshela. Hayibo kahle wena, kahle. That's a story for another day. Athi lo uSindi will cry man, she's my girl and she still love this guy. I don't know guys, it's been a while. I don't think, but angangambona uSindi ukuthi mhlawumbe usenayo boyfriend entsha or something. Asazi, maybe she's still in love with him and hayi ukuthi uyathanda ukukhala. I think she's just an emotional girl. Yabona nje uthi mezwela something mase yakhala. Guys, that's it from me okwamanje. Thank you so much for watching. See you on my next video. Guys, please tell me, would you date, is it okay? Do you think it's okay ukujola ne-ex yamngani wakho? Like honestly, let's be honest, like would you do that? Do you think that's okay?